befundisi bonke befundisi nebandla lonke egameni leNkosi yethu uJesu Kristu uyinkosi. Mhlawumbe ke kubalekile kancane nje ukuthi ukuze iweme imbuzo eminingi mhlawumbe ke abantu omega ngubani nje lami Mzo Shelembe ngidabuka imsinga ngizalwa othukela engqongeni isikole kodwa ke ngokuhlala ngihlala endaweni yaseGoli ngokomsebenzi. Izwi libazalwane lesibili elitholakala lapha ngo-23 verse 43 zakulifunda wathi kuso ngiqinisile ngikuwe namuhla nami eparadise Jesu Kristu. Ngicela ukuliphinda futhi wathi kuso ngiqinisile ngithi kuwe namuhla uza kuba nami eparadise. Inkosi ke ngosisi ukufunda kwezulayo uzibephathe phambi. Izwi leli bazalwane eliyimpendulo elibuya kuJesu Kristu elibhekise kwesimazi ngokuthi iselelesi. Siyazi ke bazalwane ukuthi bathathu abantu ababethelwe esiphambanweni ngalomzuzu noma ngalesikhathi kwenziwa lo msebenzi wenziwa ababusi amabutho nabantu ke ababekhona bephelezela noma bezokwenza lo msebenzi. Esikutholayo ke la bazalwane inkulumo nje emfishane phakathi kweselelesi noJesu Kristu eyasheshe yaphela. Mhlambe ke uma singabheka emuva kancane sithola ukuthi kungani uJesu esho lamazwi emva kokuba iselelesi sesicelile ukuthi Jesu ngikhumbule xa usufika embusweni wakho. Esikutholayo ke la bazalwane ukuthi izelelesi lezi ezimbili kubukeka engathi zagcina zibonile ukuthi le ndaba ayingathi kepha engathi ingoJesu kakhulu, ngoba wonke umuntu okhona la, bonke abantu abalapha yaphansi njengoba bebethelwe bephezulu nje bona, engathi zigcina ziyabona izelelesi ukuthi engathi indaba kahle kahle ingoJesu la, ngoba lapha yaphansi kukhona ababusi engathi futhi ababusi yibo abahamba phambili eqolodeni baqolodela uJesu Kristu, ngoba ibona kahle kahle abathi wasindisa abanye wena. Uma unguKristu okhethiweyo kaNkulunkulu zisindise phela. Konke lokhu bakusho izelelesi zilalele. Namabutho nawo amshayayo uJesu ambethele esiphambanweni awazibekile phansi nawo ayaqoloda nawo. Wena uyinkosi yabaJuda, zisindise. Kanti uma ubheka ukhona nombhalo
obekwe lapha phezulu kaJesu Kristu okuyicala lakhe. Kubhaliwe lapha ukuthi lo uJesu inkosi yabaJuda. uJohane 19 uverse 19 ubeka kahle-ke ngoba uyandisa emazwini akhe uthi kwabhalwe ngezilimi ezintathu icala likaJesu ukuthi lo uJesu waseNazaretha inkosi yabaJuda. Kubukeka engathi nawo lo mbhalo abanelisekile ngawo ngoba esitholayo ngaphambilini ukuthi lo mbhalo wabhalwa uPilato. Engathi noPilato wayevuma naye ukuthi uJesu Kristu uyinkosi. Ngoba bayacomplaina kuye bathi ungabhali ukuthi uJesu inkosi yabaJuda kodwa wothi lo uzibiza ngenkosi yabaJuda. Uthini uPilato? Esengikubhalile ngikubhalile. Ngibona ngathi uthi uPilato uyavuma naye ukuthi uJesu Kristu uyinkosi. Besaboroda bebenza konke kanti izelelesi zilalele. Indaba ke iqala la noma isuka noma yonakala la sekuthatha esinye iselelesi. Sithi sesizwile konke okushiwo lapha phansi. Sithi ke leselelesi esizothi esoqala. Nawe unguKristu na? Zisindise kanye nathi. Sithatha into esizwa lapha ya ishiwo phansi. Ngoba kungenzeka ukuthi asimazi uJesu kepha simqabukela la. Kepha sithatha into esingasayizwile kahle. Bangabi bazalwane kithi ukuthi indaba ifika nje nomunye umuntu akasayizwanga kahle, akasazwanga nesiphetho, useyithatha ngoba injalo uyidlulisela phezulu phambili. Akafani nalasiselelesi na esingasazwanga ukuthi bakusho ngakuphi ukuthi lo uzenza inkosi yabaJuda na. Angithi abanye njengoba sikhonza uJesu Kristu bathi sikhonza umlomo. Abazi nokuthi umsuka wokukhonza noma ukukholwa kwethu usuka kuphi, kepha bazokutshela nje ukuthi hawu hamba wena uyokhonza umlomo, hamba uyokhonza iJuda. Bathatha into abangayizwile kahle. Kanti lesi esinye iselelesi sizothi cha, mina nawe asifanele kwakhuluma nje la. Mina nawe asifanele kwaphawula. Sithi kanti nawe awumesabi na uNkulunkulu. Angithi mina nawe senza amaqala. Angithi mina nawe silokhu ukulahlwa ngenxa yezenzo zethu. Ungani wena ungamesabi uNkulunkulu? Leselelesi esothi sesibili engathi sambuleleka ukuthi bonke laba bantu laba bala abamesaba uNkulunkulu. Engathi sambuleleka ukuthi lokholodwa okwenziwayo abamesabi uNkulunkulu. Kahle kahle leselelesi sona ngoba sosithi Jesu mina ngiyamsaba uNkulunkulu. Ngiyacela Nkosi ungikhumbule uma usufika embusweni wakho. Ngoba siyazi ukuthi kaJesu indaba ayipheleli la, kepha iphelela esihlalweni sakhe sobukhosi. Ngoba bazalwane ukumesaba uNkulunkulu kusho okukhulu. Ukumesaba uNkulunkulu yazi kunabantu abangamesaba uNkulunkulu. Sesifundisiwe ngezindlela eziningi ezithumelelwe eziningi ukuthi kumele senze njani ukuze simesabe uNkulunkulu. Uma ufunda incwadi kaDuteronomy chapter 10 uverse 12 uzothola ukuthi uNkulunkulu yini ngempela akayifunayo kithi. Ufuna simesabe ngokumkhonza. Nasi selelesi sambuleleka sathi kanti nawe awumesabe uNkulunkulu na. Bangaka abangamesaba uNkulunkulu sihlangene lapha. Angithi sesayalwa ngezinto eziningi. Ngikhulume ngami nje ngowesilisa kwathiwa uNkulunkulu akayithokozeli imilenze. Kepha uma sisekhaya senze njani? Siyaqhubeka siveze imilenze. Uyamesaba na uNkulunkulu mawunjalo. Incwadi kaMalaki chapter 3 verse 16 ithi abamesaba uNkulunkulu bakhuluma omunye nomunye, baqaphela uNkulunkulu esezulwini. Kwabhalwa phambi kaNkulunkulu
kwalotshwa amagama abo elotshwa encwadini yokukhumbula abamesaba uNkulunkulu. Namhlanje nasi selelesi elalotshwa igama laso uJesu Kristu wasithembisa wathi ngiqinisile ethi ngizakuba nawe eparadise. Wasihawukela ngoba uJesu bazalwane uyahawukela. Wahawukela isixuku esechithe naso izinsuku ezintathu, esesibona sihamba sibuyele emuva silambile. Uthi uJesu sibizeni sibone ukuthi singakutholela na esingakuphi. Ngoba uJesu Kristu uJesu ohawukelayo lo Bartimeyu owayengabonwa wakwahawukelwa uJesu Kristu emva kokuba esecela usizo. Nawe ngakuhawukela mzalwane. Kangakanani wena usungena emkhosini ka-21 days, ka-14 days. uJesu angeke akuhawukele na. Uma akwazi ukuhawukela iselelesi esacela nje ukuthi sikhunjulwe embusweni kaJesu Kristu, angakuhawukela nawe uJesu kuphela uma umesaba uNkulunkulu. Ufana namaHebherukazi owathi esenikiwe umyalelo ukuthi bulalana abantwana bamaHebheru besilisa, kepha bama bathi ngeke ngenxa yani yokwesaba uNkulunkulu. Sonke sesiyazi ukuthi iselelesi sasivuma uJesu Kristu ukuthi uyinkosi, kepha nakho kuvela namhlanje ukuthi sesaba uNkulunkulu. Sabona abantu lapha phansi abangemesaba uNkulunkulu, sathi Jesu ukukhumbule xa ufika embusweni wakho. Engathi nathi singamesaba uNkulunkulu sifane namaHebherukazi ababelethisi bamaHebheru abala uthatha umlayelo ukubulala abantwana. Bangaki wena abantu oswabahleba ngenxa yokuthi awuzwanga kahle indaba, wafika nje wayithatha indaba unamhleba umuntu waphela ngaye kwaze waphuma nasenkonzweni, kwaze wawa umzalwane ngenxa yokuthi uthatha umyalelo wokuthi ungamesaba uNkulunkulu. Inkosi kusisela amazwi phakathi abo Jesu Kristu.